ngiyayikhetha inkosi enhle yasezulwini. Ngibona beungabazi umbhobho mhlawumbe ama celebrate jwayele ukukhuluma ntambama. Kanti nantambama sezolivala nje ithuba. Toka Shembele. Ngiyayikhetha inkosi enhle yasezulwini. Bakhonza abahle siyabonga uNkulunkulu osithwalile ngabanye azofika kulomzo omhle nomkhulu kangaka. Singazi ke ngoba phela inkonzo leseyiphenduka into ye-trend. Mhlambe khona abalindiwe. Sekunabantu abanama followers manje entweni kaShembe. Kodwa sibabonile abantu kuleli bandla ebebenabalandeli. Namhlanje bakehlathini nabalandeli babo. Sibabonile abantu bezithenjwa. Bathi ma bekhuluma kudaba inhlabathi. Kodwa namhlanje basehlathini. Siyobonga mgcotha wenkosi mali enkonzo. Yamukelekile nakuwe. Ngoba namhlanje ziningi into ezenziwayo lapha ebandleni. Nakusonto edluleke sixolise sasifisa kodwa sasingesikwazi uShembela. Ngoba kufuna siyifunde izinto eManazaretha. Akwazi ukukhala isigubhu uShembela lapha ngenhla esikhale kwenye indawo. Kufana noma sengena umdedele eManazaretha, wonke umcimbi wenziwa ngamaNazaretha uma sengena umdedele weyikhumbuzo. Kodwa khona ama-date akhona ngoba ikhumbuzo ziphakathi. Manje udide ukuthi sikhala kanjani isigubhu sengwenile inkonzo yesikhumbuzo nomdedele wesikhumbuzo. Lento izawusidida amaNazaretha igcina siba ngamaNazaretha ayimfukumfuku. Kona abantu abadala ke suke bebheke imizi kaNkulunkulu basuke bawushaya kanjani umgidi noma lo mcimbi kodwa bathi isikhumbuzo si-on. So ifunda nile uma sengena umdedele awukho umcimbi wenziwa ngeNazaretha. Ingakho kuleli bandla uma uzokwenza umcimbi ungumNazaretha waya kumgcotshwa wakho bese umgcotshwa ebheka ikhalenda abuke noma engazi uzongena nje athi kodwa la sekuyingozi ngoba siwazongena nomdedele wesikhumbuzo. Namhlanje ngoba siyazenzela kodwa uvuma. Okwesibili kuleli bandla akekho umuntu ongazi ngokota 29 kuyamenza kuthiwa sontweni. Ukhona ufike ngobani wena? Uhleli kwavela isabatha namhlanje. Uyibona uhamba ushisa zonke lezi hlahla. Kodwa ngiyeka Shembe uzohamba futhi uzibona noma ulate. Futhi uzehlisa ukuhamba ukuthi uzibona too late. Kusasa uzolisa umshumayela ulisa umkhokheli ufuna ukugcotshwa. Ufuna ukuzoba umkhokheli futhi uzoba umshumayela. Uzoba umshumayela kanjani ufika le ndawo yaShembe? weManazaretha akuyona wesports le. Noma ngabe sijole kangakanani, noma ngabe sizala abantu abakhuluma kangakanani esontweni, kodwa le kaShembe indawo. Amen. Ubona sizoduka Manazaretha kaSikhuzani. Le nakhuluma ngomfowethu nje ukukhuphula, kunayinto sizaziwayo enisabatha nazo, kodwa akazi udonsa uyibuza mfowethu, nokukhuphula kusaphi? Imfundiso kabani le? Yini mawukhuphula uhambe uhlala emfuleni ezweni lakini, ukhuphula lapho ke, kodwa endaweni kaShembe ngabusangena kuyo. Nalento intoza ngithi ukuthola TikTok samaNazaretha. Yini ingqondo ihambile la inhla suthi kakhulukazi. Ayincane bakhulula ahamba uthiwa abantu TikTok. Kodwa ngizophuma lesi angezi kimi ayi TikTok. Uyatshela umhlaba wonke bamnana yasizwana. weManazaretha asifuna uNkulunkulu sele kumthola. Futhi asikwazi bakule ndawo kaShembe. Ayenziwe intando yendoda neyomfazi, izintando kaShembe kuphela. Amen. Futhi leli bandla lobuNazaretha akuvumelekile masongela umoya kaShembe uphinde wamkela umoya wobungoma. Uba isangoma kuyona inkingi, futhi akulona icala, futhi ma ungakayimbathi ingubo emhlophe. Kodwa ma sawumbethe ingubo emhlophe uphinde futhi ufake imiyeko, sowuphambene nomthetho wenkolo wobuNazaretha. Awuvumi lokho. Angazi nje namhlanje kuxola dadewethu abayithelelo abambe bengena emzini abantu bethi bayakhuphula bebhonga lapha bethi khuluma kokhokho babo. Yethelele njani nabakhokho abaningi yona esifweni sayo? Kwenziwani? Namhlanje ngiyamama baziwana kulelizwe bakhona badumile. Baphulela nje khona zela kule thempeli namhlanje ngoba wenzela ubake eduze uyobabulala inkhona. Uzobuya zambatha ingubo emhlophe namanzi ezowangcolisa uyewageza nganto kuye kumkhuphuli. Senzani eManazaretha? Funda masiyafuna ukufunda. Athi kaLevi 19 verse 31. Yeah.
ningabheki izanu Ana eqaleni phezulu 26 26 iyona lo ncwadi olandela phezulu ithi Levi ithi noba ngcwele Jehova bese uthi nayo manje wena uqhubeka nawo lezo kuye kuyona ningabheki izanusi ngiyezwa maNazaretha njengoba nihamba yini kodwa bafaka intambo enemineke encane kumanje kodwa ikhona intambo wazona theshe ngoba naye intambo hayi ngoba kumthetho shembe wayinibona niphuma kuleto zini ningafuni izinyanga siyafuna ngisho inyanga ngoba ngisho inyanga ziyahathi ngikushembe namhlanje nize ningcoliswe ngoba sasingcolisa uJehova uthi nguJehova Levi 20:26 kithi akaba ngcwele kimi ithi ngalo zinto thina amanaza asibe ngcwele kushembe yazi ngibakhuluma kanje sengilolimo lisho ukuthi sizomlanda esho njalo umnyeke kwenye indawo ke ngisho mawushuma ukuthi sikumlandela ukuthi ungcwele yini yena asho umuntu oguqu ukuthi ungcwele kodwa ukhuluma ngento kaShembe akakhulumi ngaye sikumlandela uzothola ukufa landela abanye abantu hamba akaba ngcwele kimi umuntu uShembe sibangcwele kuye ngoba mina Jehova ngoba uShembe lo unyaza ungcwele lenahlukanisile nabanye ushadele wonke lezikhona ubanibe abantu ukuba thina sibe ngabonyaza abasilisa uMoslisi noma abasifazane esebhonga umlozi noma isanusi ethubona impilo nayo lemizwa ndoda indaba ngezweni lakubo ithi mina ndoda ayimhlambululi besekhona abahlambululi besekho ubona abantu begula nje ushamfuka ithatha ingilozo uyibuyisele ngenkani abaphathi baphela ukuba umphathi ngenkani bathi ingilozo baphathi yathathu so bona uvuka inyawo usindo amehlo usindo yonke into le kanti usumbethe izifo zabantu ngoba zisusiwe ingilozo kuwe uyathi bahlambululi babamba kanje into ayibabonela izinto zabo yayigobha le ndaba yagijima enkosini uthingo yafika kubika yathi baba mangibahlambulula ngibona inkinga zabo kanti shephwe wedwa obonayo washe bawu isibusiso leso noma isiphiwo ngoba ngisho njani neyiphiwo uShembe awukwesikuthi isiphiwo leso ithi le nto ngoba uNkulunkulu wayembethe asibeni manazi nomoya kaShembe ithi le nto baba wewedwa ubona imfishakalo wathi uShembe hawu mntanami unenhlanhla Nkosi kubusise uba kwakuwuwe nje ngabe uyabhonga la ngoba niyayithanda leyiphiwo zokufa kuyashela nje indoda yasalile akusamlamleli bantu sukulokufa kufana nobhabhatiso kuleli bandla lokunazaza lunye manje lenqobe ubhabhatho zonke insuku unyazi kuphela lithe ma usufisa ukuphinda kodwa hayi lo namba nishumana ngalo nikela ngisho inamba zamadoda athile uba moya ibhabhatisile uzoba right lo ibhabhatiso akwani uvuma kulona izona ukaShembe manje niyayigulisa nihambe nihuba amadoda ngoba nanginingathi angconywa lapha esontweni hambe nenza yonke imikhuba yezo le engafunanga ngoShembe uyazi uShembe uyathula into ayibona bakuyona kodwa ngoba usekunika inhlanhla uthi bayiNazaretha wapha umoya wakhe engibona ukuthi kodwa ayikho lento angikwazi ubhabhathwa kabi ngibhabhathile ubhabhathwa uShembe ngidlala amagobongo ngidlala imimoya lenginayo kanti indoda kuleli bandla noma umama kuleli bandla mayingenwa imoya wobungoma noma umoya wobugobongo uyabiza umshumayeli nenhlanhla ukuthi ezithembayo bephethe ingubo kaMshumayeli kuyafika kuthandaza bese kuyahlatshelelwa cela uShembe ubangene kule ndoda phuma umoya wobulwane bese ngena umoya kaShembe owuphila wombona umuntu masengene umoya phuma umoya uba ngihlansuthi bahambe emcela ugwayela nama-reason neneyinefu ngoba ngasehlukanisile manje kumele sifundulelane base silamaNazaretha kodwa indadala lokho ukuphendukela lapha emadolobheni kakhulukazi uphenduke ngakila wazi ukuthi uyiNazaretha kodwa into abasiningi la singaziwa ukuthi amaNazaretha baziwa nabakuphela abanye abekudlela ethebele nje bakemcimbini ngesabatha benenkonzo lapha ekhaya kodwa mshuma sezoyeka inkonzo ngamashumanandlela abantu mase ukhetha inkosi hambe nabanye abadoda balelo thempeli namaNazaretha kuyiwe la uzalwa khona kuyothazwa kuthiwe nangu umntwana wena ongusibanibani simbone sengene ematsheni amhlophe kaShembe manje siyomkhonzela ukuba la ingene khona ubusha bakhona yini kodwa sikwazanga bakala simamukele singakawutsheli umndeni ngoba sisabe into eyodwa ukuthi mayehlelwa utho siyawuthini sona nomuntu engaziwa kubo hayi namanatu agcwele la angaziwa ngakubo ashaya injuku amanye la wawubona seninengozi elikhona baba sebeyichaza indaba kaShembe abomndeni khona bayavuma bethi hawu siyambongela ngoba uzosho uMshumayeli athi hawu njengoba ephenduka nje insizwa usezokondla manje usezoganwa usezoyiphatha kahle
Mawuyintombazana yokukhuthaza ukukhupha abafana sathi cha yabona imanje lenta yiyona yonke uzongena namhlanje usezozixoxa aningi indoda eyodwa ezomlobola akazi uhambe ethethe nje wonke amadoda asemhlabeni ngoba useyiNazaretha inkosi kaMashwana ndlela leyo basithi izithenga utshwala obuningi noma kumnumzane ukuthenga bize bonke labantu ayidakwa nabo neyinemfule zayiphuza ayizidla kubizwe bonke abantu besizwe nenduna yesizwe nomndeni wonke ezobatshela namhlanje athi ibutho lasemhlabeni namhlanje ngiyanishiya kodwa hayi kabi hayi ngengxabano sengiyoba ibutho hayi kabi hayi ngengxabano sengiyoba ibutho lasezulwini lokudla nginitshengele kona besikade sikudla nani namhlanje ngiyakugcina ngiphinde ngikuthole nangaphakathi kwamagceko omzwakithi ngiphinde ngikuthole nizamla nje manazi nezikhathi nishiye lapha emuva Chama uzethempeleni qala uguqubika kunjani uthina lesikhathi ebese bobika kusona mavona nje kuvuka usikhatheni la uzokwenza njani angithoza ngale thempeleni ufuna ukushaya kanti hayi ngoba ushaya umbetho usikhatheni wena ukusukela lapha uphinde uyihlanganisela utshwala amaNazaretha emzini yamaNazaretha mngena utshwala angikhulumi ke umuntu ogcotshiwe kusukela ngisho ukusondela hawu kodwa ke phi khona siyagithi khuluma kancane siyakhephuzela isikhathi ngapha intombi yaseNazaretha bomama bami ayifundisi ukugaya utshwala ngoba uma seyogana izogana inhlansuthi uma uthi mama lengane ifuna ukugaya utshwala kanti yogana bani noma lesitaba siganisa abantu abangakholwa nengane zamaNazaretha zinjani ukuhlupha lezo ingane eniganisa nabantu abangakholwa kumanje ayikafika ethempeleni isaphekela izinja noma ayinimjesi lebhola funa kodlala ibhola kwakuyintombi yomNazaretha ngoba amaNazaretha athanda imali nokuhaha akahambe nenkomo zakhe mangebhetiwe emhlophe kufana nomuntu ozophendula namhlanje sasiseyokeda isigebengu lesutsotsi uzontshontsha ingane yeNazaretha lapha ekhaya abadoda bayazi benomthetho unokuphendula uyalinda kuze kulangempela ingobe yotshwala iphumile egazini ngoba uzoyikhetha lengane no2 months uphendukile udlule la kula majoyinta la kunuka utshwala ubuyele khona uzoyithini engane kaShembe ka25 uzoyithini maNazaretha asibile nonyazini amen ngesiyena izintshumayelo zemthwalo uthi mawungelela kuthi hawu noma ungasonda bangamphelisa ngokho wakho uyadlala uzoyithatha manje phelisa ukhokho nawe ngawulala ungadlile baningi abesizo emtholo manje bayabaquza ufuna imali okuphelelisa ukhokho ufuna imali kaKhokholozi ufuna imali yenzala abantu izokusiza ngani lonto ngoba thina uShembe wasenzela umusa wathi masibanikele ebuhleni sibashayela amathikithi kuze uNkulunkulu abakhumbule wathi masebakhumbulile kawathi wena uthola umsebenzi bese uyakwazi ukwenzela umcimbi uzowenza ngani umcimbi uvele ungasebenzi mawuthi yabuza uthi yangisebenza kulungilutho kodwa unenza itiye ngizowenza ngani ungithatha umtholo vele ngixakekile kodwa kona abazali bakho babeshadile njengoba baxabana behluka kunani abangcwabana bayaqokelela manje ufuna ukushadisa abantu abexabana behlukana uzoshadisa njani abantu abangezwani lezi zinto zokushadisa abantu abangasekho zingahlele phansi chazelwane maNazaretha ngoba zizosinda lezi zinto zemwathi kachazelwane ngoba zizosinda maNazaretha athi umshumayeli naye ngilona ngokusuka nenkingane hayi kulungile hlala uthi awuhambe uyidlela into yakho yokuzohla uyahla nje lobani awuphumi nomoya ngoba vele umoya ukula nenkonzo kaShembe manje kunezinto manje kumele singazinaki kodwa zona sinaka uShembe kuze labantu basebakithi uShembe benzani abakhumbule lapha emzanzweni wesihlawe wesabatha awuvuka gijima wona ufundayo into iphatha kahle ngifuna lo ndawana ngathi noma yiyo ingodo uyiphatha kahle indlela kuyo ukuze uJehova uNkulunkulu kuze kuwe izothi yona lengifuna khona ithi uJehova yabahambela abantu ba ngifuna lo ndawana ke tatsuthi yabo manje amaNazaretha ayasinda Nkosi yami ngoba iwona inika imthwalo athi mina ngithwele uthi uvele yesinto phinde uyayithwalisa kanti uthi uShembe abangena bejabhile ethembele lophuma kanjani mawungitshela ngembuza zu7 nakhona iphuphe lafana engunguluze esontweni yathi azoba yi7 bese uyonikela ngakho uzothatha ingaze ngene entontweni inkomo nje nilwa nento uShembe angazifundisanga yona funda ngoba uJehova uJehova uyabavezela bakhuleka kuye
kuye ngokumesaba bengangcolisi lembhede yabo ekulaleni kwabo bazi ukuthi bakhuleka bephezu kwayo le mbhede baphathe kahle amakhukho abo abalala akuyona uthi leya ncwadi ngompompo sokude naye ubani ahambela abantu ekulaleni kwabo kodwa nasenihambelwe yinqwaba yabantu njengoba wakhokho naphela konke ujehova bahambelayo ngoba usenzeka uhanjelwe umuntu wathi uyidimoni kona insizwa mhlawumbe isendleleni yeza ingane yayingaka yavele le nto yavuvukana ubuso eqhumisile ngathi igcoba ibovu egcobile ibovu wamele nilele ethandaza sebesikela wena laba babonana impuphuthe lezi wahamba inkosi emnika amanzi namafutha uthi ngenye imini malifika leli khahlekile ngani itsheni babo wakho sifuna itiye ngizosenzela imkhovu le uthi le nsizwa kuyena hamba umbuzo ukuthi ma ngenzela itiye ubani labaleka lapho idimoni kodwa kwakuwona ozokhutshela imbuzi nangesikolethi uhlabele idimoni yingawo lapha ekhaya wonke umsebenzi wenza ungayanga onyazini hamba futhi uboniphatha kahle indona la kuyo uthi uJehova bahambelayo abantu bakhe ukuze uJehova akuhambela akunika isibonakaliso nephupho elihle woyiphatha kahle indlu angazi lo bakuneyinefu endlini zenu nikonsathu hayi oba nazo isinefu kwenza abantu abadala usalandela abantu iyinefu woyiphatha kahle indona la kuyo ukuze uJehova angacunungi ukuze noJehova angacunungi ngoba uzothinjwa yilesinefu indoda ngathi besemsinga nami yakuphi kodwa nje khonzo beyikhuluma na ibe beseneminyaka yasona lapha nje leminyakana kwafika abantu bakubo bathi sibanibani sesikudelile sasithethi nebayinazana manje olubiyekile bathi umuntu uyasona uthi umnhawu baba manje umsebenza nomcimbi khona manje futhi ngiyazobisa bada into edala sindawo sasonke njalo uma uNkulunkulu esikhiphe ezulwini esilethe emhlabeni sifika lapha kwakho kugcwele utshwala ushiyeni wena lapha kwakho amakhandlela ahlaza nayelo kusasa bakusempopomeni bawudlala ngabe ukuxhaphaza kusasa bakusolwandle nenkukhu emnyama eneyinalithi bathi bokususisa ilwane kodwa sewubethi ingubo emhlophe engakuwena usabathi yilwane ngoba unoshembe thina sizinyanga ezinkulu sezulwini maNazaretha amen ayikho inyanga engahlola mina umina ongahlola yona bayazi abantu bokeyithi sasiyihlola yesike seyithotha khothokoza la uyagula wena kodwa nomthetho manazothi wona athozisa abantu kunomama la usenamakastoma akabhethi ingubo emhlophe azophuma la ngoba wanathemba likashembe ayekuye asibuyele nonyazini manaza sifuna umoya kaShembe uma unomoya kaShembe nokuphila phakathi ma unomoya kaShembe utshela ingosi ingakenzeki ma unomoya kaShembe wona ukulawula wona ubusuku nemithi lamaNazaretha ngisho emakhaya uyabona imfundiso ethina amaNazaretha khona kwakithi khona ayikho into lapha eNazaretha mina ngiphilipila yodwa shuma amakhono wakini waminya wena lapha kini angisazi ukuthi kokuphi lezi eyavuma lethi ayino futhi ngiyaphuza mase ngekhaya naye ngwemhlobo yathi ngenze kwakithi uzophoshela abantu lesikhathi kodwa maso nomoya Shembe ngishushisa inapho kwenu uqala ibusiso lophepho bese uyaguqula thandaza bese uyakhuluma noyishe mkhulu bakho bese uthi ngegama likaShembe konke ngicela icela beyiphumelele